Izibongo zenkosi uMiskofini kaKhukhulela. Ijuba elimpevu elisuke lawashiya onke amajubana konyana emnyama eduke emafini eduke iminyakanyaka seme lisalele ezansi lithe libuya laseleliwaqhuba amazinyane nangezimpiko hoqokazi odla amadoda ujamelingwe isembalwini kanti ingangakube ijamele wena hoqokazi onodla abantu uxhawula ngesandla umaqakamba masontshana ungantambi ngiyomxheba ngoba isonto engusenankungwana ezalwa ngumahlobo isonto udinjana ezalwa ngumahlobo bamsontile nabasontayo ngamazwana ngoba esonto usihayo kabhadela mbokodwe kahlubeuka entabeni thole dabuka kwethuka amathole zombezwe lizwe elingenandlela hlokohloko elimlombomvu kuze ngukuva eqenqeni izimpondo mashikibiliwe njengocingo sandla sabhule ephangweni lengonyama osandla sibomvu ngokuzihlabanela sihlanguhlangu sey'nkabi zaselaleni ezingazi uba zazithola amashoba ziye mahwaqa nje zaziyofunani wena madinda usaweli ngamazibuko sewuwela ngowenhlanhlatho silesilameve emlonyeni njengengwenya udlukula dlwedlwe nyoni esinde sisila sayo.